Bafana benkume yabo yodwa soshangani lapha ezinye zazizokufa ngomdlebe sinibingelele sinamukeleke Phinapi la wethamele khona i1KZN TV igama lami ke nguphiwe ngwakwamthembu osula namhlanje sikhuluma nawe ke siphakathi ke nenyanga yamadoda okuyinyanga kaNtulukazi uJuly. Lenyanga ke njengoba yaziwa ngenyanga yamadoda kuyaye kube nemigubho ke eminingi eyahlukahlukene ikakhulukazi lapho kusuke kucijwa khona amadoda angobaba lapho kusuka khona kucijwa abafana abazoba ngamadoda kusasa lapho kusuka khona kucija insizwa ngempela ke okufanele ukuthi ke zibe ngabavikeli. Njengoba sikhuluma nawe ke namhlanje sibizwe umnyango weZemvelo KZN Wildlife okumnyango ke wezokongiwa kwemvelo kusona ke lesifundazwe ngenhloso yokuthi ke ukhulume ngodaba ke oluthinta amadoda kumbe ucije amadoda ikakhulukazi laba ke abangabasebenzi kuwona ke lomnyango zinhlelo ke eqhamuka nomnyango ukuzama ukugwema izinkinga eziningi ezigcina ke zikhahlameza ke imindeni ngenxa yokulahleka kobuntu kubantu ikakhulukazi abantu abangabesilisa ikakhulukazi amadoda. Siyafisa ukuthi sikhulume kulomhlangano ikakhulukazi abantu abayogqama la abantu ke abangabasebenzi bomnyango iZemvelo KZN Wildlife bona sibathola uma ngabe sithi ke abakhulume. Lolu usuku olubaluleke kakhulu kwinhlangano yeZemvelo KZN Wildlife lapho sihlangene khona njengamadoda siqwashisana sidodisana ngazo zonke izinto ezizosenza ukuthi sibe abaholi abaqotho, abaholi abakwazi ukwenza umsebenzi, abaholi abakwazi ukuhola konke amazinga. Inkulumo yami yanamhlanje igxile kakhulu ekutheni uma ubuholi buqala ekhaya, ukuthi ukwazi ukuthi uhole umndeni njengomuntu wesilisa, uphinde futhi uma ususemsebenzini ngisho ngabe ukuliphi izinga ukwazi ukuthi nakhona ube umholi ngoba sekuqashele ukuthi ukwazi ukuthi uzosiza umphakathi. Namhlanje ngimenyewe ezemvelo ukuthi sizokhuluma nabantu besilisa mayelana nokubaleka kokuzinakekela kwezempilo, men's health. Injongo enkulu ukuthi asithola abantu besilisa ukuthi bakhuthale ukuyitesta just as much as abantu besifazane beyitest. Uma ungabhekisisa nje ubona ukuthi omama bakhula baze baba ogogo thola amakhehla awekho emakhaya yini ngomama bayazinaka kodwa abantu besilisa bona bayashoda ukuthini basondele kodokotela basaba ukuza kodokotela angazi noma ngoba besaba umjovo yini kanti cha so sizokuchecka nje singeze ukujova sikwenza into ebhlungu. Yeah, so my checkups, regular checkups, 6 months, every 6 months ufika uzochecka nje prostate yakho, sithi ukuhlola isifuba, inhliziyo, BP, ushukela. Yabo lento njengalezo zizokugcina isikhashana eside uphila ezumuntu wesilisa. Njoba selapha nje kuyasithokozisa ukuthi ugcina kuhlangene umcimbi ofana nalona ofundisa uphinde ululeke ngoba abantu besilisa bathola nokwelukeleleka lapha ngaphakathi, bathola iyalo futhi babuye bathole noswazi oluncane lokubakhuza ukubonisa labangahambi kahle khona. Futhi enye into enhle siyitholayo ukuthi abantu bathola ukugqugquzeleka nalokuthi basukumele izinto ezifana nempilo ukuthi empilweni yakhe umuntu izibi ezifana izilungisa uma ngabe kungahambi kahle mhlawumbe egula noma ebona impawu ezithile. Kuyasikhuthaza singabantu besilisa futhi ke kuyajabulisa ukuthi nami njengoba ngikhona ngiba wellness ngumuntu wesilisa kwenza nabanye abantu besilisa abasuke benqena mhlawumbe ukukhuluma ngezinto ezithile ezibakhathazayo emakhaya ukuthi bayisukumela babone ukhona nomunye ofana nabo abakwazi ukufinyelela kuyena bakhulume naye. So nje sijabule kakhulu ngethuba elinjena noma izimo zingavumi kunama challenges amaningi kodwa ke inhlangano ukuthi sivumele sonke njengoba nibona nje ukuthi kugcwele abantu besilisa kakhulu bakhona besifazane kusilekelele ukwenza lezo zinto kumele zenziwe kodwa nje kugcwele amadoda sithemba ukuthi azokuphuma kukhula kufundile futhi azokudlulisela einganeni ngoba phela it's not only about abantu besilisa sebebadala sebekhulile, sifuna nezingane ezincane nazo ukuthi lo myalezo udlulele kuzona ukuze nazo mayikhula ziyithole lento le zingasali ngemuva ngoba isikhathi esiningi ngokwempilo esiphilayo bagcina sebesela abafana kodwa labafana ba-expect ukuthi banakekele amantombazane a-empowerishiwe empilweni athola ukufundiswa aba-confident bona bakutholile lokho. So ngokufundisa amadoda nokuthi athole ulwazi olufana lolu azokwazi ukuthi ayidlulisele ey'nganeni nasemndenini yabo sigcine sibe nemindeni e-right, imindeni ekhuliswe ngendlela enemfanelo, ngendlela babe nama-backbone nabantu besilisa indlela ababheka ngayo imizi yabo.
Igama lami ngingufani uDerek wakaKhanyile Sibongo eMthwalume ngisebenzela eVernon Crooks. So engikufunde la ukuphathwa kwabantu besifazane nanokuziphatha wena uqobo ukuthi kufanele mengabe unalabantu besifazane ubaphathe kanjani nezingane zakho ziphathe kanjani nomama umphathe kanjani ekhaya konke nasenkonzweni yasekamelweni ukwazi ukuthi uperforma kahle yini kufanele uhlukane nazo ungazenze nasekhaya nje ube ubaba waziwe nasokuphuzweni oludakayo izini izinto ongafanele uzenze nje ube indoda eqotho nebalekile ehlonishwayo nezihloniphayo noqobulwayo. Enye ke esixoxe sibonayo ukuthi iqiniso leyo ishoyo ukuthi abantu babalekela ukuzotesta ngoba besaba ukuthi mhlambe ngoba masenza iprostate test siye sifaka umuntu laphana ngemumva enqensibheke ukuthi iprostate yakhe ivuvukele or not. Akukona kodwa esikwenzayo. And futhi sikubalekele manje ukwenza ngoba siyazi amadoda athanda ukwenziwa leyo nto. So siye sivane senze nje ultrasound sithathe futhi negazi lakho sihambo so test iPSA okuyisakhe sitshelayo ukuthi iphakeme yasitshela ukuthi kuyinkomba lezo ukuthi icancer isiyaqala okanye isiqalile then ke iyalapheka mayitholakala early iyashesha ilapheke futhi iphele nje ungaphindi ube nankinga kodwa uma usithola isihambe kakhulu yila esiqala khona ke inkinga ukuthi ayisalapheki kahle noma isize spread ake yasida so asigweme ukuthi ize ispread asingalindi ukuthi sobona impawu ezithize kube mass yo test or siya kadokotela asiyiteste nje every 6 months uma usuzazi le ukuthi uzolinda ukuthi uzube na 40 asiqale nje 35 uyiqale nje early nje lento uma uswazi ukuthi nawe usubhizi njengendoda iqale nje early uyinakekele then uzophila isikhashana eside njengaboma bethu. Ngicabanga ukuthi ngaba nemthelelo emihle kakhulu ngoba lento ye gender based violence mina njengoba ngikubekile enkulumeni yami okungafunakali nokungekho umthethweni udlame mangase kuqale kuphele udlame kuzobaleka kakhulu esizweni sethu ukuthi lungabe bikho udlame then kubuye kube yichilo kakhulu ke udlame uma selibhekiswe kubantu ekufanele ngabe thina abantu besilisa siyabavikela abantu besifazane nezingane ingakho sithi lokho kufanele kuphele sicabanga ukuthi sigqugquzela futhi nokuthi zonke ezinye inhlangano neminyango yahulumeni ayibe nazo lensuku la ihlala khona phansi nabantu besilisa kuke kudodiswane kuxoxwe njengoba uzwile ngaphakathi kuxoxwa ngezempilo kuxoxwa ngezemali kuxoxwa ngako lokho gender based violence nazo zonke izinto nje ezenza ukuthi sikwazi ukuthi sibe amadoda aqotho. Izinto zakhona uyawubone iproblem ethile kodwa uthola inemxhantela inkinga zakhona enye inkinga uyayibona ivele uyubona uphuzo umuntu mhlawumbe kuthiwa ufike edla amanzi amponjwana noma uyaphutha emsebenzini akafiki ngesikhathi mekade ethatha time off lo muntu lowo noma mekade ethatha time off sefisa ukunezezelwa noma ukuthayisela time off yakhe akusabuyeki leyo nto leyo uma uhlala naye phansi uthola ukuthi umxhantela weinkinga kuxubene okunye mhlawumbe into yasekhaya kunongazwani mhlawumbe ekhaya imali yashoda akanayo imali eyanele mhlawumbe ukuthi akwazi ukondla umndeni wakhe ngenxa izathu eziningi ezinye zibeyond our control izimo esizibonazo umnotho kodwa ezinye futhi kuyenzeka ukuthola ukuthi nobudedengu buba khona kwezinye ikhati so lezo zinto bese uhlala phansi ubone ukuthi ungamsiza kanjani ukuze athole intervention efanele ukuze asizakale inkinga lasuke nayo ngoba mawuzovele ubuke at a surface ngeke ukwazi ukuthi umsize umuntu just try to go deeper to find out ukuthi what is the real issue here yini adinga ukusizwa kuyona makuthi izinto eziningi bheke lokho nalokho kodwa kufanele uqale ngalokho sokubaleke kakhulu inkinga lesuke emhlupha and then eziyosozo addressa kancane as we go along nalowo muntu. Angibonge mfowethu igama lami nguKhethu Amos Katembe. Futhi asibonge kakhulu kulomcimbi. Asibonge executive sibonge CEO no baba umama Hadebe. Mfowethu nami ngiyaqala uattend nje efana nale kodwa ngifunde likhulu
oqala ufuna uma umuntu wesilisa uzethembe itrust uyithembe wena ngoba into esidala isibulaleke thina abantu besilisa siyixoxa indaba so namhla sithole indaba eziningi kuthiwa ufuna siyixoxe sibona nodokotela sikhulume sibona nama social work ukhumbuleke iculture isibulele iculture sitshela usingamadoda mawuyindoda ke ufela phakathi awukhulumi ngakho konke kodwa into engiyifunde namhla la ngibonile ukuthi izosiza ukuthi noma sibuyela back sokusibuyela emsebenzini eziteshini ezahlukene ngoba iziteshini eningi ehlangene la so khuluma ngalento namadoda ngabo awafikanga abanye amadoda lokhu kuzosiza futhi ukuthi sehlise nophuzo uyabona abantu bayijabulisa abaphuza uthola baphuza ngama weekend but ama weekend angakulidela ukuthi uboshwe ugcine emsebenzini ungayanga ngeMonday nokuthi umsebenzi ungawenzi ngendlela eright lokho ke kusizile namhla ukuthi sifunde ngakho sikhulume ngakho futhi kube open nje amadoda akuzwe kahle asisho futhi abasitshela ukuthi utshwala bangaphuzi kodwa siphuzeni ngendlela eright ngoba affect imndeni yethu bu affect emsebenzini masophela umsebenzini enye into ozoyikwazi uyimanage uzomanager ngani umndeni wakho uzofunda ngani ingane zakho so sifunda into eziningi namhlanje futhi siyakholelwa ukuthi iexecutive izoyithatha lento iyenze njalo ngeminyaka ukuze ihlale kahle enqondweni yethu siqale sibe nesibindi sokukhuluma ngalento njengamadoda ukuze sikhule njengamadoda Mbukeli ke yiwona ke amazwibela esithe saqoqela wona nebekade sifisa ukuthi sikuneze khona ke osinla namhlanje uma ngabe sithi abakhulume sibonga kakhulu ukuthi ube yingxenye yalolu hlelo ukusukela eqaleni kuze kushayile isikhathi igama lami nguphiwe ngokwemthembu uncedi inyoni encane yasha amaphiko yandiza ngivumeleni ngiguqe esigoqeni sonke siyothi